ake siyibhekeni then sizokwazi ukuthi okay fine mengenze forex do I need inkomo cha okay mengenze forex ngidinga ifoni this is Babu Dotel bakithi nange ngikhuluma lento le ngifuna abantu besifazane lento bayithathe serious iqale lento bayiphile I need a new breed I need a new generation with different mindset uyazi ukujola nomuntu wesilisa ukujola nje ukuthi nina negangela ngalolu emleni nomuntu nje wesilisa obroke kuyafana nokuthi unepeni elingenalo inki unalo impela but ukwazi ukubhala into eziserious babhala abantu uzoboleka ipeni omunye umuntu ufuna ukubhala because ujola nomuntu obroke there is no need ukuthi a guy who's still building his future ujole nalo muntu ngoba when he finish to build his future he will leave you asikho isidingo ukuthi ujole ngikhuluma ekujoleni mina ujole nomuntu ophuka ngoba uthi uyamthanda ngenhliziyo yakho akekho umuntu wesilisa odokotela wenhliziyo akekho wena umuntu umthanda ngenhliziyo yakho konke akakuthanda inhliziyo yakho konke wena uzenza nje ukuthi nje wena uthandana ne-cardiac surgeon no kodwa asibheke ukugana umuntu ongenamali ekhona amadoda anemali what is the meaning of that a meaning of that ukugana umuntu ongenamali na ungenamali it whereby nikwazi ukuconstructa yonke into because you are already together number 1 awukwazi menijolo umtshela ukuthi akayeke utshwala nabangani but uma seninganene uyamtshela ukuthi baba yazi angisho lutho kodwa bengicabanga ukuthi awukwehlisa kancane litshwaleni ngoba mubuka nje ibhodlela lodwa lebells bese ngathenga irice elingana le ekhaya uyaqala nawe uyakhwantshisa ilokishi athi yazi ukuthi free right uthini uthi fro akasho uthi thekeni uthi free right nangempela athi uxegise eshibini yabo bese uyabuka nje unkosikazi sekuyaqala kuyabalance la endlini yini ogana umuntu ophuwa and uyamiyekisa utshwala cut down on alcohol and then cut down on friends cut down on boozing cut down on visitations and uyabamba ngokwelokishi uthi hayibo yazi mina sengikwazi ukuthi ngisave u2000 rand ebenguspend angazi ukuthi uspende kanjani you understand la uganwe umuntu ongenalutho angiyifuni mina esikhuluma ama case studies angekho ay fake ngesikhathi umgana lo muntu ziyaqala into ziyabalance manje ekhaya and thereafter seniyakwazi ukuthi manje ke senibeka imali ebank ndawonye ukuthi hayi baba ngizocela ukuthi wena wakho umholo